bakhonzi abayingcwele ngiyacela kuThixo wakithi ebuhleni ukuba abe ngakini angiphe enizothi ngikhuluma nikuzwe ngoba lo msebenzi esiphambi kwawo ngowakhe uyena yedwa owehla nawo emazulwini wezemhlabeni. Thina singabantu nje bayizolo saba nenhlahla-ke saphiwa ukusheshe sibone noma sibone indlela kaNkulunkulu la ingakhona. Ukuphiwa-ke kuhlukahlukene, omunye uyaphiwa bone indlela abesehlulwa kuyihamba, omunye aphiwa ibone indlela ayihambe kabili kathathu aphele endleleni, omunye ayibone indlela ayihambe impela ayokona ekugcineni. Ngiyazicelela-ke ngoba le ndlela kaShembe inde, ngeke usho utshela abantu ukuthi uyihamba kahle. Ungathi uhamba kahle kanti usiyona. Ngaleyo ndlela ngiyazicelela bakhonza abayingcwele ngoba njengoba nilapha iy'nhliziyo zenu kangizazi ukuthi zifunani, zizele ini, kodwa engiqondayo ninonke ningaka nibuthwe uShembe wanikhombisa indlela yakhe. Yingakho-ke ngicela phambi kwenu ukuthi uNkulunkulu wakithi ebuhleni engangenza ngikhulume into enizoyizwa bese kuthi le engezwakali kahle ilahleke ey'nhliziyweni zenu nasemqondweni yenu. Ngicele-ke nasey'khundleni zonke zebandla kusuka uThixo wakithi ebuhleni uNyazi lwezulu kuze kuyofika phansi bagcotshwa bakithi bakhokhele. Angazi mangcwele namhlanje usuku olukhulu lweSabatha, leli Sabatha esikhulu elalahleka emhlabeni wonke kodwa labuyiswa uShembe libuyisela endleleni yakhe. uShembe walibuyisa amaqede, wabuyisa nenhlonipho kubantu. Ngizawucela uNkulunkulu angiphe udlula esihlawulelweni 143 Jongo kolwa kwate magolobo Nazareth,
ngijulile futhi lolo hamba kulona lo muntu ozobuza ngoba kubuzwa la uyahlusheka futhi mawuligwala ngekwazi ukuqhubeka kahle kulobu buNazaretha ngoba uyosheshe uyilahle indlela uthi hayi ngiyakholwa kodwa kuyafana ngiyahlupheka. Mina ngifike kulobu buNazaretha ngingumntwana futhi angiphendukanga ngoba ngilandela abazali. Abami abazali baze bahamba nje emhlabeni beyiphuzela utshwala noma ngingalibeka nje ngembaba ukuthi ubaba ongizalayo uhamba emhlabeni ngineminyaka yo7. Umuntu ongikhulisile ngikhulise uma ngizala intombi yabakhuzwayo. Kodwa nayo ize yahambe emhlabeni iphuzela mina sengikulobu buNazaretha. Ngifike kulobu buNazaretha ngimncane ngoba ngangino 19 years. Ngabona ilanga lamalanga ulangaphuma sikothe nabalothali abahangwe. Kodwa ukubona kwami ngalibona unyaka wodwa kwathi kwesibili unyaka lashintsha ibhantsha. Kwahlala inyanga ezulu esihlalweni yaze nayo yashintsha ibhantshi ngo-95. Kodwa ngiqondile lapho ngiqonde ekutheni maNazaretha kulobu buNazaretha kuyahlusheka. Kulobu buNazaretha into enkulu kuhlola inhlonipho. Kulobu buNazaretha into enkulu ukuthi wazi ukuthi uzokwenzani. Cela mshumayeli wenkosi ungiphe iverse 34, 35, 36 empetashweni wesabatha. uNkulunkulu akakunika wena ndodo inhloko yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise nokuhlonipha unina wayo ukuze isono songahloniphiya kwayo abazali bayo zingabizwa phezu kwakho. uNkulunkulu akakunika wena nkosikazi inhloko yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise. Ngoba lithi lizwi indodana engahloniphi uyise ayibulawe. Uma-ke wena nkosikazi wayifundisanga kahle indodana yakho sono sokuyisa uyise siyawubizwa esandleni sakho. maNazaretha ingcwele ileyo ndawo eyinkinga lakithi eNazaretha. Kungenzeka nsizwa kithi ungene ekholweni ukholwe weNazaretha bakubona impela abantu bathi ayi iNazaretha sibani udonsa kahle. Kodwa ingqinamba bese kuthi uzothi ungakholwa umshiya ubaba wakho ngoba akakholwa umshiya ugabadulo uhambe kakhulu ungamazi nokuthi uyini. Ushembe suphelile uyawutoya lutho. Ngiphenduke mina kithi kade ngiyinsizwa nje noma ngiyibhungwana ngishayile ingoma. Hayi ngoba ngeke ngifihle maNazaretha ngishayile futhi bengishaya uma ngabe ngifika endlini ukuthiwa indlu mabothi uyigandile yacwebezela iyamanyazela ifana nesibuku. Kodwa mase ngifikile ngodabuluza lwami ngishaya iqophoke. Wase kwaziwa kwathi mangiphenduka bathi kahle la kayilo usazobuya ngoba usiyamazi uyayithanda ingoma. Afike ngomene eNazaretha.
afika shaya umgidi sasa shaya umgidi kuthiwa isikhihle iphe baba easy yo easy ngiphenduke ngo-1975 ngaphathathisa ngomhlaka 10 u-October kodwa ngihlale naso siphuza sinjalo size sahamba ngo-2013 umngami ngamthatha eyinkosazana wathi mangabe seshadile saqeda sahlala phansi athi ma lo ngimthathe ekholo kuzokwenzeka ngihambe ngemhlanganweni kodwa yena umgome uzobeka ukuthi mayeseye emhlanganweni acele kuwe ukuthi mina ngithe asiye emhlanganweni akusho lutho kodwa kubalulekile ukuthi acele kuwe ukuze umazi ukuthi uye kuphi. Hayi asake singiphoqa usalukazi suma wayihamba emhlanganweni athi hayi uma ngikhulule kahle njengoba ngila emhlangano sahlala inyanga yonke emhlanganweni uthe noma sesithothobele sekunzima singasakwazi ukwenza ngathi ngiyafika ekhaya ngathola impesheni kama isiholwa uyena manje hawu ma impesheni siholwa makodwa athi he mntanami ngisakwazi ukuhamba yingakho nginike yena ayihola uthi abheka kwabanye umakoti uthole ngasamfuna uningazala akasafuna ukwakumbheka sefuna ukwakha umuzi obiza yena kodwa lo muntu ufuna ukuba inkosikazi uzoba inkosikazi ekufunde kuphi ubukhosikazi uzokufunda kwinkosikazi akayificile hayi angidlule lapho manazana ngikaniwe ngo-1982 ngagana ngaphelela ngaqeda ngikhule kabi ngakhulela emzini womuntu ngakhulela emzini waseMantshaleni kodwa ngizazi ukuthi nguzungu mina siba ngasifuna ngoba ngifike kuleli bandla kuthiwa umuntu ufuneka abe nesibongo esiqondile ngasifuna ukuthi konje mina ngiseMantshaleni kodwa nguzungu abantu bangibika ngaphandle bangibiza ngomntshana uhamba kanjani wahamba ngambona umalume ikhaya mama kuseGreater mina ngwana mangibona umalume angichazele kahle phakathi kamani nobaba hamba kanjani yathi umalume awukhuleka mshana angithi yabona ipasi lakho libiza kini kwaZungu yethu sammelela udadewethu ngoba umkhonyane eqedile malume kungani uma engaphelelanga ngoba inkosikazi hayi mshana mawufuna silungise lapha silungise asuka ngahlala ayiphosa ngapha imali komalume ayiphosa ngapha imali kithi ngaphosa ngapha komalume wazi wababalume uma waphelela waba inkosikazi ngadlula ngathi hayi kuphelele ngajabula sukwana ndithizeni kwaqhamuka umama maZulu ogane eMantshaleni
uthi wayekhona khona la eGoli, wafika isalukazi esizala ubaba kuye, sathi ngisisa tshela le ngane le umzukulu wami ukuthi nami angigananga ngifuna ukugana, ngifuna uma ngabe kungikuthi ngangilungiseli ngizoqeda umuzi. Ungitshela ngocingo ngisemsebenzini ngiyasebenza, bakhuluma abasekhaya nomngane. Ngabuya ekhaya ngahlanganisa umndeni waseMantshalini eminingi, ngicabanga nemizela manje ko-15. Ngawuhlanganisa sayixoxa lento, bangibuza walotsholwa yini, ngathi angazi, angiyazi ndaba kagogo mina, kodwa ngilethele le nkulumo ngoba ifikela nangomama Mazulu wakhona la ekhaya. Wasuka umama Mazulu wafakaza waqeda, wahlala phansi yami inkulumo ngoba akekho wazithwalotsholo noma ngalotsholwa. Wase kusukuma insizwa yodwa ehambisa umshumayelo lebantu baba umntwana. Wathi bafowethu sikhuluma nale ngane. Le ngane ikhuluma ngogogo wayo, thina sikhuluma ngo-aunty. Uma nibuza le ngane ukuthi ugogo wayo walotsholwa nizokwazi kanjani? Ake sizibuze thina ukuthi kungani thina singalazi ilobolo lika-aunty. Wayesethi into engiyibonayo asibaleni iminyaka ka-aunty yokuthi waba yisalukazi kusuka nini, wayekade eyintombi kusuka nini. Into engiyibonayo asitheni iy'nkomo ezimbili kule ngane, isinike zona siyihlakaze ngoba ilobolo lika-aunty mhlawumbe inkomo kwaku-2 rand. Thina bese siganisa u-aunty. Bathi bayayikhuluma indaba yenkomo ngathi sesibayeni. Khona ekhaya nganqunywa usuku lokuthi ngilethe. Base bethi sicela nembuzi ngathi khona ekhaya. Kwase kunqunywa usuku lokuthi ngilethe ngasisa. Afika sebenginika ipheshana lezibizo. Ngaba ngayithenga lapha eThekwini kuManisela. Ngabuya nazo ngabanika. Bahlangana bona njengomndeni ngezwe omunye ethi mina likhona ibhokisi, wathi omunye ikhona inkomo yokumkhipha, wathi omunye ikhona ukuthi. Ngikhuluma ngomshado wawumile ngo-2011 September 16. Wasina gogo ngamhlalisini usuku lwakhe umshado wakhe lalifokoza izulu ngalolo ngashaya imvula emnandi. Wedlula lapho ngathokoza athi ugogo hayi ngiqedile ngayo. Kwahamba isikhathi esingabanga ngakanani, ngathi ngiqhubele inkomo zikababa ngithi ngishonise emfuleni ukuthi zifike iphuze ingene bese ingene ehlathini zidlela. Ngezwa kungena ucingo ngalibamba, ufuna umshumayeli umntwana uZulu uthi mvangela kuphi, ithi nayi ngiqhube inkomo ndaba ezitha. Athi hey ngithunyiwe kuwe engalele namhlanje. Hawu kungalele kwezenjani? Athi benginekhehla lithele ukhokho ulumkhulu wakho, lithi angikutshela ukuthi selokhu lahamba emhlabeni alikaze lenzele isihlangu uqobo lwakho. Lifuna uhambe olenzele isihlangu kodwa uyolenzele enxiweni lalo. Ngikwanongoma mina nxiwa kamkhulu angilazi, futhi umkhulu angaze ngibone. Njengoba ubaba ehambe nginothi 7 years, umkhulu angaze ngibone sidala ngizwa kuthiwa wahamba obaba beyizingane ukuze sihlakazeke. Ubaba aye kwaZulu komalume, ubaba omdala wasala eSikhotho waTaba Mhlophe. Izwaka mangabe sekuthiwa hambe yokwenza umsebenzi enxiweni, ozolithathaphi ukwanongoma likwaTaba Mhlophe? Baye bathi abantu balithanda ngokulizwa lelo lizwe lizayo. Uzolithathaphi konje?
uma abazali bakho bengafikanga kulo, uma bona besabhajwe emajele, wena uzodlula kanjani kubo? Wathi kuba isho lento umntwana ngasuka kwaNongoma ngathatha imoto eziye-Vryheid. eVryheid afika athatha ezemNambithi, eMnambithi ngathatha eze-Escort, Escort afika athatha ezabantu abamhlophe. Ngafika abafowethu abanebantu abamhlophe ngabuza, bathi abazi kwanqwale kamkhulu bona. Kwacaca ukuthi umqondo yama lapho yaphelela, akekho ozomnika i-answer. Ngaphenduka kabili ngabheka le, ngathi ngibuya ngangibuka omunye udadewethu emehlweni, sekufanele ukhethe ukuthi muphi umuntu ohluphekile emqondweni, ngoba khona umuntu ongamthola ukuthi unemali uhamba ngemoto, akakhathazekile kodwa akanamsebenzi walutho edalweni. Ngambheka udadewethu, ngase ngithi dadewethu, wathi nje dadewethu Sibonge, ngathi wena uzomnika inqola kamkhulu, wathwala izandla ekhanda, wathi bhuti njengoba singalazi sonke la ngizolithatha phi mina? Ngasuka nami ngamfulathela ngabheka la, kwangathi ngithathe enye indatshanyana nje engasho lutho. Ngabuye ngamphenduka ngambheka, ngathi dadewethu bakhona omama la esebengogogo bengomakoti ugogo eyisalwazi, abangeke bengalazi inqola kamkhulu. Akhona amakhehla la ayengamabhunga leso sikhathi angeke angalazi inqola kamkhulu. Uzobuza bona ngamshiya kanjalo, wathatha indlela ngaphekelela kwaNongoma. Ahlala 2 months kwaNongoma, ngithe mangihlezi 2 months wafona wathi bhuti, wathi yebo. Njani? Wathi ngiyaphila. Wathi hey bhuti, sengilitholile inqola kamkhulu. Hawu usutholile dadewethu? Yebo. Hayi ngiyabonga. Ase ngibhajetha nami emalini ukuthi ngizokwenza njani. Ngahlanganisa. Ase ngiyidonsa ifoni ngelinye ilanga ngibona sekuhlanganisile. Mfowethu, uhlala lapha eScott eWembese lokishini. Mfowethu, yebo, njani? Siyaphila. Ngiyacela mfowethu, cela ukufika kuwe lapha ekhaya. Mina-ke ngisho ikhaya laba bangisho lokishini. Cela ukufika ekhaya, hlangana ekhaya mfowethu, siyobona inqola kamkhulu. Udadewethu Sibonge sengitshelile sekutholile inqola kamkhulu. Savumelana nomfowethu, ngalithatha uhambo luya khona. Ngasuka kungoLwesihlanu ekhaya, mawuya khona kusuka ekuseni kwaNongoma ufika Rhwalala ebantu abamhlophe. Uma ngifika ekhaya ngoLwesihlanu, ngifike umfowethu akekho. Ngihlale ngivuke ngeSabatha, ngihlale ngathatha indlela ngaya ethempelini enkonzo enjani. Abantu abamhlophe bayazi enkonzo enjani. ngoSabatha khona, Sabatha enkonzo enjani ngibuye. Ngihlale ekhaya lishone qwa, insizwa kababa ayifiki. Ngivuke ekuseni ngeSonto, ngihlale yaqhamuka ngo-9 insizwa kababa, yaqhamuka ngemoto yafika yapaka egcekeni. Asibingelelana siqede. Hawu mina mfowethu bengikulinde ukuthi uzofika elokishini. Athi namfowethu bengeke ngiye mina elokishini, sokhuluma udaba kamkhulu la. Ngize emzini kababa engikwazi ukuthi wona muzi lapha elokishini, cha ngodlula sengibuya sengihamba. Uthi hayi mfowethu, ngijahile nje, ngijaha ubra bami bangilindile elokishini. Wadalela mfowethu, awunandaba nobra bakho mina, kodwa mina engitshela njengamanje sisayobona inqola kamkhulu. Waye ngithatha udadewethu sasiphuma sishona kulesalukazi sakwaMchunu, wafika wangethula waqeda. Mama nobhuti lo ngifika naye owale kwaZulu, ubhuti uye lo. Wathi mayesaniye uye lo, sathi awuye lo ayifuna inqola kamkhulu. Wathi he,
wathi hawu mntanami la mntanami ngenhla kwaleli yahlala sikhomba sihlezi phansi salwasi wayinsizwa sothetha amacala lasebantwana asizile ukuzophola wathi kuba likhombe hawu mama nje ubusuhlezi phansi nje ngubani ozongikhombisa khona wathi khona udladla khona induna yakhona udladla wayikhipha udadewethu satshona abadladla sasimafika abadladla engethula kudladla sebeke ukuthi hayi manje sifuna inxiwa likamkhulu kuthiwa lapha ngenhla kwehlathi lakho dladla wathi hawu likhona impela ngiyalazi leyo nxiwa nami angilazi lakwabantu kodwa ngiyalazi lona wathi nganikhombisa manje angifonela umfowethu fika wayisuka ekhaya ngemoto usuke endaweni emfushane kanjani wazofika la badladla sathi masithi savitshwa ihlathi wakuphaka imoto sangena ehlathini ngenyawo masiphumela saphumela khona ehlathini wathi phuma nje nathi ithu nathi gogo ngajatshulisa ukuthi ngibonile ngase ngithi mfowethu uzongisiza daba siyabuya sokwenza umsebenzi kamkhulu kodwa mfowethu yoba ngibona umuzi kababa useduze umkhulu wayethe ufuna sibenzele umsebenzi wakhe enxiweni manje inxiwa nomuzi kusondelene uzongisiza ke mntaka baba uzongakhela indlu kankulu la ekhaya kababa savumelana ashampindela kithi wona ngo akuthathanga isikhathi bancela sawulungiselela umsebenzi lapho yangidida khona insizwa kababa yayakha indlu yadabula amakamela amabili endlini kababa yawachuma kulendlu ewu-4 abhoboza umnyango yachuma amakamela aphumela ngaphandle mangifika mina uthi uyakhile indlu cha mfowethu ayikho indlu kamkhulu wena uchuma indlu kababa umkhulu ngeke angene endlini kababa ngoba kunomalokazana wakhe la nendodana yakhe awukwazi ukuthi ungangitshela ukuthi umkhulu uzomfaka la sathalaza ngase ngimbuza ngorondo omunye oseceleni lo rondo kwaba nathi hayi mfowethu ngazakhela njengoba ngifuna kube yindlu yami yokuphona ngathi ngicela yona-ke sithathe yona kube yindlu kakhulu khuluma ngomsebenzi esiwenze ngo-2018 December 14 ngiqonda ukuthi wena njengoba uphenduke wakholwa la nosazongena la uzongena kulobo mNazaretha utholela amacala kamkhulu utholela amacala kakhokho wakho utholela amacala awokhokho kakhokho wakho udinga uwathethe ngoba uma ungawathethi nawe uzophathwa laba bebhathwe khona uma besesogwe nawe yesogwe asilulele iconcept bashomayeli benkosi ukhona inkinga ekhona kuleli bani inkulu angazi noma ngalo hlangathini labakhokheli kuyakhulunywa yini bayatshelwa yini omama leli bandla akulona ibandla lasemhlabeni ibandla lasezulwini ngesikhathi senkosi la bathi wakusetshenzwa baphuma omama bayosebenza egcekeni njengoba kuhlala eklinwa ebuhleni nasephakameni kwaklinwa waphuma umama wabeletha ingane yakhe emhlane eyibelethela ukuthi phela ngeke ayishiye yodwa ingane edokodeni sencane kodwa liseyilezi ingane eziqala ukukhulukhuluma uma ibelethe ilanga lamalanga laliphuma ehambe nomuzi kwabasha ingane isemhlane athi hawu ma nangu lo muntu okuyena wangithatha ezulwini wangiletha emhlabeni yilapho kwavalwa khona kwathiwa umuntu okhulelwe umakoti okhulelwe noma umama nje seqedile bayikhulelwa ngaye emhlanganweni kaJanuwari noJulayi noOkthoba uma usenengane engakakhulumi esatetwayo
awukwazi kuya naye emhlanganweni kaJanuwari no-October noJulayi ngoba imihlangano emkhulu le uJehova asenze wahloba ngayo kathathu. Uzokwenzeka uthathe le ngane ifike ihlangane ney'ngilosi labantu ezingabonwayo yona izibona. Uma isizibonile zibuye iy'ngilosi zizothatha umngane wazo ezayiphila naye. Iyafika ekhaya ingane yakuhlatshwa umkhuhlane iyadlula emhlabeni. Hawu kanti nginayo emhlanganweni isiyithatha ukuhlatshwa umkhuhlane isiyahamba wena. Cabanga ukuthi kwaku-89 siphezu kwentaba umhlangano uselapha eNhlakaza. Yayibona ukuthi njengoba imile kanjeya ya imi ngale ndlela yokuthi makuthi uyaginqa nje. Hhayi-ke sekehliwa kusuke enkonzweni ngeSabatha. Uma sifika kule mbali lena ethe la ifodongweni kodwa khona phezulu entabeni. Kuthiwa waShumayeli Phuthumani la umuntu eselapha eza intakazi kuyehlela kanje. Sehle siye ngale. Hhayi ngalawo sekuthiwa khona ngale. Sehle simphuthume. Uma siyafika intombazane iyayiminya iginqike ematsheni. Isuka la ngasembalini ishona phansi. Mayibinya intombazane iyibinya sibuze kwenze njani. Angazi. Masithi siyabelethana ayikholo. Ihambe namaNazaretha. Ngoba kuthiwa kuyiwa enkonzweni abangayitshela. Uma sibathe ngiyabheka ayikhulelwe lo muntu. Ntombazane unani uyithwele? Yebo ngiyithwele. Usuka kuphi? Hayi mina ngisuke eNewcastle. Uthe mayithanda ukuya emhlanganweni abangamchazela bangakuthi hayi njengoba unje na ukwazi ukuya emhlanganweni. Uma esefika lapha embalini esehla oba nenhlanhla ukuthi uyinkonzo wayibamba kodwa wathi uma esehla washaya inzululwane wawa waginqa washona ezantsi. UJulayi lo angihlalanga bangcwele weqamba la. Bekunezinto ezingixakile. Namandla engekho ngokuthi benginomcimbi before. Kodwa ngisukile ngomhla ka-8 ngahlala isonto lonke ebuhleni. NgeSabatha uma siqhamuka phezulu enkonzweni sehla mangifika ngakulo muntu ngakulabo abadayisa inyama yangaphakathi yamathumbu nosu. Ngifice umfana unqaka ingane okungakanyana lokho sathi makunqaka uhleke. Ngaba bazathi hawu umfana uphunina lengane wathi usedekodweni. Hayi ngaphubuka ngathi mtshele sikumtshela ukuthi ngithe ayinikelele lengane ngoba ingane engakayizi emhlangana. Ayinikelele ingafika ekhaya ibese ithathwa izingilozi zasezulwini ngenxa yokuthi niyilethe emhlanganweni kungakafanele. Le ngane ayikakangcoli ngalutho. Siyacela bakhonza bacela landile ibandla likaShaka iqapheleni lento ukuthi noma ungakuthanda kangaka emhlanganweni kodwa ingane yakho nje la ingakawutshotshi ushukela ungakayishayeli ukuganga ngosuku yanayo emhlanganweni. Angazi bashumayeli benkosi namhlanje kunezinsizwa ngiyacabanga ezinye zazo kunye kuyagejeka. Insizwa nensizwa angizukuchaza-ke lokho ngoba khona nabangafanele ukwazi
order yakho. Kodwa insizwa nensizwa mayazi ukuthi kuyayiwa bhekwana. Uma usuye bhekwana ngisho umkakha kadli nomakoti wensizwe engayile bhekwana. Kuyinkinga lakho. Kodwa sekungcono sesiyaqala ukuthi sikhuluma kade ngingakhulumi kuqala. Ngoba nohulumeni wakithi noma isilo savula ukuthi umuntu nomuntu aya bhekwana bengayiwa bhekwana lapho lakithi. Bese ibiza ukuthi into yamabodo. Kodwa manje umthetho lapho lakithi. Ngingumuntu onovalo nowesabayo. Ngajwayezwa yini uManazaretha nangifaka kulo msebenzi wokuba phambi kwabantu. Nginamahlono okuzalwa. Kodwa ngithanda ukusho zinsizwa nina nijwayele ukushumayela nasey'nkonzweni. Ngiyacela uma uyiNazaretha ungamhlukanisi uShembe noKristu. Ngoba omunye ushumayela thina sikholwa kwaShembe asikhulumi ngoJesu. Hey, uyimpuputhe. Awubone. Ngoba lo Jesu omphikayo uye lo hleli phambi kwakho uthithwa isiqu. Umsebenzi 22 iverse. Mawuzothi ukhuluma ngoJesu udidwa isiqu na? Wathi umphambi kaJesu wathi awukhulumi ngoJesu. Umsebenzi 2 verse 22. Madoda wa-Israyeli, zwanini lawa mazwi. uJesu waseNazaretha indoda efakazelwa nguNkulunkulu phambi kwenu ngemisebenzi yamandla nangezimangaliso nangezibonakaliso uNkulunkulu azenza ngayo phakathi kwenu, njengalokhu nazi nina uqobo lwenu. Ngiyabonga ikhonze Nkosi. Sengifuna ukubaleka. Ngideda inkundla. Kodwa ngiyanxusa abaNazaretha sishumayele kakhulu ey'timeleni. Sihamba namaNazaretha ey'timeleni. Athi mayesekhuluma ehlangane ney'nkonzo. Bamthatha uKristu bamlahle le. Ekuthi uyabheka Nkosi. Labantu uJesu bamlahla kude. Bakhuluma ngoShembe kuphela. Mawusuthi uyabuyela eBhayibhelini, iBhayibheli lithathe libeke kuJesu qha. Uthi ubheka uShembe ubone uJesu qha. Amen. weManazaretha uShembe noShembe mayihlala ehlalweni. Ngicela nibe nalokho. Obhubha umhlaba uhamba uShembe kuhlala uShembe. Uyobhubha umhlaba ngoba ayisekho indawo lapha ozobuye uNkulunkulu ayekhona. La eBhayibhelini kunencwadi lapho uKristu ethi kungilungele kube ngimuke. Ngiye kuBaba ngiyocela omunye asizohlala nani kuze kube phakade. Belela kufika
abelungu beze kushembe kuseulanga ulanga phuma sikhothi nabalotane bahamba bazobuza ilanga ukuthi likufika ngaphi kulelizwe lithi ilanga thina boshembe sikufika kuhlanu batideka laba bazobuza lokho babalazi ilanga lingelesibili kuba ubhombela ilanga labanga lesibili kodwa ilanga lithi thina boshembe sikufika kuhlanu siqale safika eNdiya sabizwa ngegama laseNdiya safundisa eNdiya ukulima ithelo uthi ngakho nje iNdiya ekhalala uma kuyindiya liba nesiquqo limisela amaduku amabili eliwamisayo kodwa ngaphansi kwamaduku lizobeka iglasi yamanzi liphinde libeke i-aphula liphinde libeke i-orange uma kufika inkawu ithatha i-orange lizobuya iNdiya libeke elinye i-orange uthi sathi mase sihambe eNdiya sangena emanzini base bekholelwe emanzini uthi mangabe sesibuya isibili sabuya ezweni lamashayina sabizwa ngobhubhu umholi waseshayina wayehudulini wele phansi ngoba zasinde kapha ithi sasifika isibili lapho bantu uma sesibuya sabuyela kwaJuda mase sihambe eNdiya safike saba uJesu Kristu uthi mase sihamba kumaJuda sesiwashiya sasesiya kumaHomed sasifika okwesine uthi manje sesiqedile umhlaba sesize la kwaZulu sesizohlala ingunaphakade ingakho ke manje sesihleli la sokuhamba ushembe uhlala ushembe uhamba ushembe uhlala ushembe othi inkinga nje wena mNazarethe uma ubheka umndeni wakashembe bese ukhetha umuntu ngaphansi ngemuva uthi nango ongazolandela lo ngoba usulahlekile bayethemba ezinhle nje bakhetha indoda basale ephakameni nje bakhetha indoda beyibona inesiqe esihle bathi leyo zohlala kanti ushembe ulungiso wakhe ngangikhona ngamhla kubekwa uthi sisebuhleni sasibuka izikhulu zezwe zenza umsebenzi wazo zizokhuluma bahleze ekhuluma hayi mina uZuma ngangimbuka njengaleli bilidi ngimbuka esestage sekuthi uyakhuluma khona washintshile amaphepha ayelungisiwe ukuthi uzokhuluma thini kodwa amanye ayesedonsa phoswe ngemuva hawu mana sithi asibolibonge iqadi bekuthiwa siyazenzela befathi iqadi silibonge lasenyuloda-ke abawaqamba mangishembe mayethi wasikhulula ngamakhosi anamandla ngoba leli bandla befundisi balo bokuqala amakhosi abagcotshwa uNkulunkulu inkosi kayigcotshwa emhlabeni ithi ngazalwa kwazithi leyoba inkosi lathi manisha igama iqadi sathokoza sonke ngangalwazi kodwa uNyasa ngangakaze ngilibone futhi kodwa ulibona kwami ngangilibone kanye ntakazi ngaxoxa ngalo kumuntu osekukhonzeni yaZayoni osewakhe kuze khona apha ebuhleni wayesengethembisa inathi ibheke lawo ngathi ne wahlona amakwazi wazini uSayoni kodwa lathi iqadi mase lishele igama ngathi hayi igama ngatshela uMagwaza qala uNyazi khipha umhlangano liyayigebesela sase silandela ngamafoni sifuna ukuza impela ngabe kwenzakalani ngoba into enkulu
enkulu imisebenzi. Into enkulu obona ngayo imisebenzi kusukuma ishoda kubeka impuputhe ekhuluma imungu. Wavala umhlangano eBBC la waphuma waya kwaMhlabi yalingana. Salandela ngamafoni. Sathi siyafona kodwa hayi kwaMhlabi yalingana ngithengena nje wasukuma ishoshe ezu4 sathi go. Angana nje sangweni wasukuma ishoshe ezu4 akaza khulume nanazo wasukuma ishoshe ezu4. Sathi goli phela. Sayilinda. Wathi sokwamhlabi yalingana edlula phangolo elinda afika ishoshe sasuke swazi. Esasihamba ngawheelchair sasuke sasukuma sashi wheelchair. Sathi ayo siphele. Masifike linda. Hey. Kwakuthe bashumayela benkosi esuka. Mina umvangela uphuma sesede kodwa nalapho. Sezwa ngengcwele eminyama wathi wathi umilinda lonke. Esumothi sathi ngoba usegumbini nje manje. Ubani lo oshayela ingcwele eminyama? Saphumela eminyama. Saqala asiboni lutho ingcwele kuphela. Wayesememeza noma kwakuyinkosazana noma kwakubani ezandla. Wathi bekani phezulu. Athi ngiyabheka enyangeni athi ubaba mkhulu. Athi ngiyibheka into yakwabo. Igogo ingube bomvu phakathi enyangeni udlela itafula. Iyamuva iyale enyangeni yathi mayiqeda ukumuva yangena enyangeni phakathi inyanga ngena emkhathini kwamnyama. Ngesabatha ngomhla ka16 yayigqokele yokuba. Kanti noma selihamba kwicala hasingathi senentaba nalonto nje. Ilonto mana sedinga negadi. Kanti ubuka insizwa abashebe besuthi yilo ozohlala uzolimala. Ngoba ushebe uNkulunkulu ilungiselo wakhe. Amthanda. Wena ngakulungisela into enomlomo otshekile. Uzokhetha lensizwa enhle uhlalele kungayinakile. Ngiyabonga abashumayeli benkosi. Kuningi esingakhuluma. Kuningi futhi esingakhuluma ngakho. Kodwa kulobu kuNazaretha inhlonipho into enkulu. Ukwazi igceke likayihlo. Ukwazi umsamo kayihlo. Uma ukhohlwe ilonda uyindawo. Umama ukwazi ukuhlonipha amakhosikazi abawaficile kulowo muzi. Uma engawahlonipha amakhosikazi akulowo muzi. Noma mhlawumbe engawuhloniphi lowo muzi. Umama akagezele egcekeni. Akachopha ashaya inqakala egcekeni. Ngoba igcekeni nabanomzana abakhona. Omunye unyaka eNhlakazi. Waphuma umama ngithi ngiyabona ukuthi kunamatshe eNhlakazi. Waphuma edokodweni washaya inqakala etshe. Wakwase kuthi wayishaya inqakala ingqe wayishaya waqeda wangena edokodweni walala. Utheselele kwafika ingilosi zasezulwini afike zathi ungcolisa isihlalo sami enhlala kuso ukugeza kuso uxoxa kuso ngihlalephi. Wavuka wahlala ngesinqe edokodweni wayiminya bathi kuyafika ubuthongo waphinda wathi hayi ungcolisa isihlalo sami engihlala kuso uthi angihlalепhi mina. Okwesithathu akabangesalala. Wavuka ekuseni waqonda khona phezulu lapha etendeni othingweni wayothi baba ngizocela intethelelo. Wenzeni mntanami? Wathi izolo ngesikhathi ngihlambuluka ngaphumela eminyango ashaya inqakala etshe. Kodwa manje angisalali ufika umuntu onamaphiko ungibuza ukuthi ngingcolisa isihlalo sakhe ngithi akahlalephi yena. Alo njena ke wasithola isibusiso ngoba la ikhama uvuka isona uyayithola. Ngokunjalo nasekhaya
awukwazi umama uphuma uqophi ingqakala ngene endlini yakho ongena kuyo nomkhonyana wakho ugezele khona, ngoba ngeke uyongena endlini kwenu uyogezela endlini kwenu lapha ungena khona umamezala wakho nobabezala wakho. Futhi engikwaziyo uma ngabe ulele endlini kwenu, endlini kamama, awukwazi ukuphumula isidwaba, ulala naso. Kuze kube ngcono uma uzoyolala abagogo, ngoba ugogo kuthiwa umnakwenu ungalala-ke khona, kodwa kwamamezala ngeke. Asiphuma sivela kude bakwethu, masikule nkolo ukuhlukumezeka ngoba ivela zonke izinto ngokulandelana. Khona kunye insizwa okulimaza insizwa lena, ukuthanda ikhundla. Hayi lokho kuyayilimaza kahle futhi, isithanda isikhundla, ijombe, izimeqo, umshumayeli. Uyibona inhlansi ukuthi hayi ihambisana kahle nomshumayeli, kanti ijaha ukuya phambili ithi ingagcotshwa ibe seduze kwakhe, ifuna ukujomba futhi mo. Hayi mngani wami, esogwini yakufika laphaya ebuhleni u-93 esikhathi senkosi inyanga yezulu, ngifika nemnikelo. Kwakunendoda washumayeli wenkosi yakwamkhwanasi, ibekwe umshumayeli umfundisi uMgomezulu benomfundisi uShabana ukuthi akuyona egade ebuhleni. Yona yayisiqasha abafana laba bakulemizi eyakhele umuzi wasebuhleni ukuthi bona bazogada makumhlangano kweyona ebasakaza. Kanti le ndoda isiyakha netulo, sekunamantombazana nawo aqashiwe la ukuthi ma ufika umshumayeli useyaphoyintwa, tshelo ungena sangathi umshumayeli, umbhekeke lapha eyongena khona. Ngaphethe ibriefcase yami yangena sehlala lapha ezantsi ematekisini, ibriefcase igcwele neminikelo yabantu. Ngangena edokodeni phela namadokodo kavalwa nakuvalwa, sisabuyisa nje useyili sibophe siyayiphumela uzobuye. Mangiyabuya ibriefcase yambula, briefcase yambula ayifuna ngancane. Ngihambe bonke naMnazaretha, ibriefcase uyikhiya ngenamba, abakwazi ukuyivula. Mangibuya ngiyayifica ibriefcase yami ayikho, sekusele nje amasuitcase kuphela. Ngiphume ngeke umfundisi Mngomezulu, umfundisi ibriefcase yami ayikho, ihambe neminikelo yonke kaThixo. Wathi hayi mshumayeli ifune uzoyithola. Mfundisi ngizoyifuna apho ngoba ayikho edodweni ebengiyibeke kulona. Athi hayi ifune, yafunwa ngancama ngakhathala ngabuyela kwaMasha hostel. Ngafike ngahlala kwaMasha, ngabuyela ngesabatha elizayo angisenayo nanengubo yesonto, sofanele ngifuna ingubo yesonto mina ezoyembatha esontweni. Ngiyafika e-office litholakala ibriefcase, litholakala ngane ehlathi ikhwathuliwe, ibekele ingubo isibomvu, ihlala isonto lonke ehlathini. Sagcina sakuthola lokho singabagcotshi ukuthi la ekhaya kunje. Kodwa lo nsizwa kwaMkhwanasi ihambe kabuhlungu,
ngoba ithe mayisizohamba emhlabeni yaphunywa amathumbu umzimba wonke, ngoba ubedla umnikelo kaShembe, yena wayethi uyayicebisa, ngoba babuye bathenga amatekisi ngemnikelo kaShembe. Wahamba eseqhuma amathumbu umzimba wonke. Yaxwayisa-ke nawe, ungajahi isikhundla ngoba sizokufaka ehlathini, ugcina ungasafinyelelanga emndenini wakho lo othi uzawukhonzela. Kuningi bashumeli benkosi, ngiyacela uNkulunkulu ehlise ngoba angakhuluma konke kuningi, kodwa bangcwele sizothatha amacala awu babamkhulu nokhokho. Namhlanje Shembe usakhela ikhaya lomphefumulo, lihambeleni maNazaretha, ngoba izinto ezivela laphaya hayi bangalisa ikhanda. Ngiyabonga Nkosi kusenikuzwile, shumayela Nkosi kusisiphakame kancane. Thixo Holy langa le khaya Jesu uwethu
Yeah.